Oyongithathela wena ngeke alibone izulu. Hey, oyongithathela wena ngeke alibone izulu. Hayibo. Wena uyithemba lami lamaphupho, noma ungathathwa uMike Tyson ngiyokuhlwitha ngendluzulu, uma kungenjalo ayishuthi hlangana Zulu. Ngawe ngingakhokha ngisho izumbulu, futhi uma kwenzeka ngingalithenga nezulu. Lezandla ukuze ngiqaphe isimo, uthatha ama-charts ngimphambanisa nemvula, ngiyamkhuphula manje-ke sengifuna libone kahle izulu. Njengobani obengathandwa isitufuza, isigubhu sami samafutha, imbukumbuku, into enuka kahle uyibuka. Hayibo, wemjolisi, nami senginayo umayidulule anozisiza wemaphungu, nikhethe kahle ngoba isazochomelana ngabafazi iqovu. Ngalo wami kungaphuma ngisho isidumbu, anginayo i-backup. Ngiyanicela banewethu, uma nimbona nimdlule noma seningancisha umoya, lona i-oxygen yami, ngiphefumula yena imini nobusuku. Seningamane nithi idliso, ngicemeni wakwami, noma engawugaye wokusehlukanisa umthakathi uyozawuchitha. Oyongithathela wena ngeke.